Amen. Hallelujah. ULuke chapter number 1. Mhlawumbe singaqala from verse 20 kodwa sokhuluma ngo verse 25. Sokhuluma ngobani? Sengiqalile ukufundisa manje. Sokhuluma ngobani? Ngo verse 25. Thank you. Angasifundela ngosesibandini. Incwadi iVangeli likaLuka chapter number 1 sokhuluma verse number 20. Cela ke nimsize ubaba Mahlaba omunye amvulele English njengoba sifunda nje omunye amvulele English version noma ngizofunda naye kunankinga. Amen. Hallelujah. Akuhluphi. Verse number 20. Verse number 20. Bheka-ke uzakuba isimungulu ungakwazi ukukhuluma kuze kube lusuku okwenzeka ngalo lokhu. Uzokwenza njani bazalwane? Uzoba isimungulu. Hallelujah. Ngokuba ungakholwanga ngamazwi ami azakugcwaliseka ngesikhathi sawo. Abantu bamlindele uZakariya. Okay. Abantu bemlindele uZakariya bamangala ngokulibala kwakhe ethempelini. Babemlindele uZakariya. Bamangala ukuthi hayi this time uZakariya wazothatha isikhathi. Haleluya. Bamangala ukuthi hayi awaze wathatha isikhathi this time. What is happening? Hallelujah. Kuthe esephuma wahluleka ukukhuluma kubo. Na okay. Ekusho ukuthi bazalwane uma ephuma koZakariya uphuma number 1 abantu baxakiwe namhlanje hayibo wadlala kangaka lo muntu ngoba ukhumbula ukuthi that time ye priesthood service umuntu ebeboshwa umpriest ebeboshwa ngoba bekhona bembopha ngamaketanga kwenzela ukuthi if mhlambe akabuyi kubonakala kuyiketanga loo nto likhona bathandekayo ithini amen uma engabuyi kuya lowo jiketanga haleluya ekusho ukuthi bathi bemtest iketanga bezwe ukuthi hhayi usabambekile usekhona but uhlaleleni this time isikhathi eside kangaka uma futhi ephuma bamangala ukuthi akakhulumi. Haleluya. Number 1 uhleli isikhathi eside, number 2 uma sengakhulumi. Haleluya. Haleluya. Yebo baba. Bazi ukuthi ubone umbono ethempelini. Ehe, baqonda ukuthi lo muntu ubone umbono ethempelini. Wayelokhu ebaqhweba. Wahlala eyisimungulu. Kwathi seziphelile izinsuku zokukhonza kwakhe, wabuka waya ekhaya. Kepha emva kwalezo zinsuku Elizabeth umkakhe wakhulelwa, wazifihla izinyanga eziyisihlanu. Wathi, yenze njalo iNkosi kimi emihleni eyangibheka ngayo. Verse 25 lo ngicela simlalele ngoba sizokhuluma ngaye. Amen. Wathi, yenze njalo iNkosi kimi emihleni eyangibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Ake sithi ihlazo. Ihlazo. English version. And now you will be silent and not able to speak. Avele siye la baba wami verse 25. Kwenza isikhathi. The Lord has done this for me, she said. Yeah. In these days, he has shown his favor. He has shown his favor. Yeah. And taken away my disgrace among the people. And taken away my disgrace. Can we say disgrace? Disgrace. I'm sure ukuthi once ufunda izwi usuke ikhona into emele yenzeke. Let me declare before I preach, there is a disgrace that needs to be removed. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ukufunda nje kuma version akhona into engifuna siyithole. The Lord has done this for me, she said. In these days he has shown the favor. I think this is the same New International Version. But ithi enye, "How kind the Lord is," she exclaimed. "He has taken away my disgrace of having no children." Ngicela sibambe le, bazalwane. Nangizwa ukuthi ngithini? Cela sibambe le, cela sibambe, noma singabamba yona yodwa. "How kind the Lord is," she exclaimed. "He has taken away my disgrace of having no children." Hallelujah. Hallelujah. That means ikhona into ongangabi nayo and leyo nto ibe i-disgrace ngokuthi awunayo. Yena ngokwakhe uthi, "It was my disgrace ukuthi ngingabi nabo abantwana." Sizoyichaza uma kuhamba isikhathi. Nikhona, bathandekayo? Hallelujah. Uthi, "He has taken away my disgrace." Ake ngisho esaqala, may the Lord take away your disgrace. May the Lord remove your disgrace. May the Lord intervene in your life and take away your disgrace. I don't know your disgrace, but you know your disgrace. But may the Lord take away your disgrace in the name of Jesus. Hallelujah. I-disgrace ka-Elizabeth ukungabi nabantwana. Mhlawumbe yakho i-disgrace ukuthi kade uyiqala le business ingaqaleki. May the Lord remove that disgrace in the name of Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ngicela ningivumele singawavala amaBhayibheli ethu ngenxa yesikhathi sethu. Sizozama ukufundisana kwesikhathi esincane engiphiwe sona. Obhalayo ngabhala, nginenkinga, kodwa ngiyacela ukuthi i-attention ngiyithole. Amen. Namhlanje nje umngane wami ngangibheka, ngiyayithanda lento, ikhala kamnandi. Amen. Hallelujah. Bazalwane, lana noma ngingasizuchaza kakhulu, kodwa ngicela ukunikeza i-background kancane ukuze sizozwakala isitori sethu noma i-message yethu. Amen. Awu, amen yehla. Hallelujah. Lana we are reading from the book of Zechariah. I mean the book of Luke. Noma ngingazochaza kakhulu ngoLuke, but uLuke was a physician. Hallelujah. He was a doctor. But kuyabonakala ukuthi uhambe kwahamba kwakhona ahlangana nakho. Anithi amen, bathandekayo? Because according to my understanding, umuntu who is a physician is someone who believes in science. Hallelujah. And people who believe in science are the people who believe kwinto ephathekayo ne something that is proven. Andithi amen, bathandekayo? Umuntu we-science ubelieva kwinto eproven. There must be into ngeke ungitshele ukuthi kunoNkulunkulu, prove that ukuthi kunoNkulunkulu. Abantu besayensi bahamba ngeproof. Andithi amen? Andithi amen, bathandekayo? Now, uma uyifunda the etymology about uLuke, uyothola ukuthi ikhona ne-relationship echazwayo ukuthi wayenayo kanye noPaul. Hallelujah. Now lokho kuyasitshela ukuthi indeed ukhona la ahambe wahamba wahlangana nomoya. Andithi amen, bathandekayo? Ngoba why ngisisho kanjalo? Ngishiso ukuthi, bazali bami, ngishiso ukuthi akakwazi umuntu oyi-physician abe nento ayibhalayo ngezingelosi. Hallelujah. Because angels are the spirit beings. Andithi amen, bathandekayo? So umuntu oyi-physician ngeke abhale phansi, alobe phansi ngento kamoya engahlangananga nomoya. Hallelujah. Ekusho ukuthi uhambe kwahamba, noma iprofession yakhe udokotela, kuhambe kwahamba udokotela wahlangana nomoya. Andithi amen, bathandekayo? Yabona ke, when sihlanganisa iprofession kanye nomoya, kuphuma ibhomu. Andithi amen, bathandekayo? Andithi amen? Ngoba ufundile ngokwasesemhlabeni, waphinde wafundiswa ngesasezulwini, ngoba umoya is there to teach you. Andithi amen, bathandekayo? Hallelujah. So now incwadi le kaLuke is a third book kulama gospel aza ne-genealogy of Jesus Christ. Anithi amen, bathandekayo. Hallelujah. Mncenge nje umakhelwane, nithi noba kakamuzwa makhelwane, kodwa uzomuzwa. Mncenge umakhelwane, mncenge. Noba kakamuzwa, kodwa uzomuzwa makhelwane. Hallelujah. Hallelujah. So now, bathandekayo, lana sibuka indaba yokuthi noma I want us to focus on these two characters, Zachariah and Elizabeth. Hallelujah. Uma sithola ukuthi uZachariah noElizabeth ikhona into ebenza babe common ngaphandle kokuthi bashadile, kodwa their genealogy ibenza babe common. Hallelujah. Anithi amen, bathandeka. Anithi amen. Ngoba why ngisisho? Kungoba uZachariah was a priest. Hallelujah. So uZachariah uphuma kwi-lineage of priesthood. Hallelujah. Kanti no-Elizabeth nayo uphuma kwi-lineage ye-priesthood. Anithi amen, bathandekayo. That means uma bahlanganisa labantu, bekufanele kuphume into noma bekufanele kuphume i-outcome ebukekayo. Uma ukuhlangana kwabo kungabikho into engengenzeki, ngoba omunye usuka kwilineage yobupriest nomunye usuka kwilineage yobupriest. Anithi amen, bathandekayo. Hallelujah. Now ngitholile ukuthi kanti na Elizabeth uphuma kwi-priesthood, kanti naye uZachariah was a priest. Anithi amen, bathandekayo. Uma nje kafushane, bathandeka, sibheka kafushane, uyothola ukuthi lo uZakhariya ugqame kakhulu, lo okwincwadi kaLuke chapter number 1. Amen. Ugqame kakhulu umpristi. Mhlambe masiqalise kayo umpristi kafushane before we go there. Umpristi ubiwumuntu ongena oba yi-mediator between God and his people. Hallelujah. Umpristi engekafi uJesu ibiwuyena oba umuntu oyi-mediator. Hallelujah. Ibiwuyena othatha those sheep ezihlinziwe noma azithathe ukwenza ama sacrifice. Nikhona, abathandekayo? Ukuze abantu baxolelwe izono. Anithi amen, bathandekayo. So bekukhona lento kuthiwa i-priestly service. Njalo kube khona umpristi oba nesikhathi sakhe sokuthi ayokwenza i-priestly service. Masingayibamba ngoba bethiwa sinesikhathi sethu besosiqale kuMelchizedek. Hallelujah. Because i-priestly lineage iqala kuMelchizedek. Anithi amen, bathandekayo. Hallelujah. So ngitholile ukuthi biblical sinabo uZakhariya who's the prophet. Hallelujah. uZakhariya who was the prophet. Nikhona, bathandekayo? Bayazi abanye incwadi kaZakhariya who was the prophet. Hallelujah. uZakhariya lo owaprofetha ngoMesiya. Anithi amen, bathandekayo. Eprofetha nge-future king, ethi kukhona ozayo. Anithi amen, bathandekayo. Mungafunda Zakaria chapter number 14, uzoyithola lento engiyishoyo. Anithi amen, bathandekayo. Eprofetha ngoJesu ozayo. Anithi amen, bathandekayo. Hallelujah. Kuphinde kube khona omunye uZakaria futhi. Omunye uZakaria ulona ovela kwincwadi ye-Second Chronicles chapter 24. Mawufunda verse 20 to 23, uzothola ukuthi omunye lo ovelayo uZakaria futhi. Hallelujah. Anithi amen. Anithi amen. Lo oqhamukayo ulo ekuthiwa wa-rebuke abantu because of the idolatry. Anithi amen, bathandekayo. Because abantu bebethanda ukukhonza izinto. Anithi amen. Waba-rebuke, wa-rebuke even the king. Anithi amen, bathandekayo. Now uma kubhekwa, kuyachaza ukuthi lona uZakaria ngulona owashaywa ngenxa yokurebuke, ngoba ukurebuke sometimes ukuza nama-consequences. Anithi amen, bathandekayo. Haleluya. Asiyekeke lapho, bazalwane, kodwa lo esifunda ngayo. uZakaria lo esifunda ngaye namhlanje usuka kwilineage. Niyazi ukuthi abapristi baphuma endlini kaLevi. Anithi amen, bathandekayo. Abapristi baphuma endlini kaLevi. Abanye bayazi ukuthi kwakuphakamiswa umpriest endlini kaLevi by the name of uAaron. Anithi amen, bathandekayo. Waphakanyiswa as a priest. Umpristi ke akahambi yedwa, uhamba ne-authority. Haleluya. Umpristi futhi uyayenza nento kuthiwa yi-pastoral care. Anithi amen, bathandekayo. Kuba nezinto azifundisayo umpristi. Ithini amen? Haleluya. So now, bathandekayo, uvuka ke manje uZakaria. Uvuka now, isikhathi sakhe, ngoba ithi bisenzeka umpristi nompristi ube nesikhathi angena ngaso endaweni engcwele. Anithi amen, bathandekayo. Endaweni yokusacrifice. Anithi amen, bathandekayo. Umpristi umengena, ungena nezicelo zabantu, ungena nezono zabantu ukuthi inkosi baxolele. Abanye bayacela, abanye bayaxolisa. Anithi amen manibizwa. Haleluya. Abanye bayacela, abanye bayaxolisa. Haleluya. So uma engena endaweni engcwele ngcwele, ungena nalezo sicelo. Anithi amen, bathandekayo. So now lithi iBhayibheli lami, bathandekayo, now umpristi uZakaria uvuswe naye wangumpristi, wafika isikhathi sakhe to perform a priestly service. Anithi amen. Lithi iBhayibheli lami noma wayengumpristi nje ene-authority as a priest, enguye futhi ofundisa abantu, kodwa iyavezwa into ukuthi benesidingo. Anithi amen, bathandekayo. Bonke bengena endaweni engcwele, aphuma abantu basizakale. Angene endaweni engcwele, abantu baxolelwe izono. Angene endaweni engcwele ngcwele, abantu benzelwe izinto, kodwa lithi iBhayibheli. Imizamo ingenzeki, it becomes a disgrace, it becomes a shame. Ikhona abathandekayo ubona ukuthi ngiyakhonza kodwa kunale shame. In this month of May, the disgrace has been removed. Ekhuluma lento, ngizama ukuthi siyikhulumele ngaze ngasho umfundisi ngathi no indaba indaba yokushunyelwa komnikelo noma indaba yezimali in the house of the Lord noma in the body of Christ, ibandla lishiywe yisyllabus. Why ngisho amahlaba? Kungoba abazalwane ukuze bayisupporte into kaNkulunkulu, babe yipartner, babe bapartnerishe nento kaNkulunkulu, funeke bancengwe ngamavesi, funeke ba-encourage ngezinto, oh, kufuneke kwenziwe o-JD no-JJ ukuze banikele, kanti isyllabus inishiyile bazalwane, ngoba isikhathi manje ekusuppose ukuba sihlangene sidumise uNkulunkulu. Iningi into zeminikelo sihlale la. Oh bazalwane, uyazazi umuntu befika enkonzweni ukuthi kumele anikele. Uma sinikela baba sikhotha, uma sinikela siyadumisa. This is the sign of worship. But umnikelo manje lisitshintshile isystem. There must be a certain system emele size ngayo bazalwane ukuze banikele. Ngoba ezinye iy'nkonzo ziyinkonzo, kodwa uma kungena kwi-service of giving, inkonzo seyiphumile. Ngoba baze bayishumayela bangafuni ebandleni. Waze ngayishintsha ngafuna ebandleni. Ngase ngabuza bishop, bangilungisa nabanye abangibona online. Ngabuza mina ukuthi why? Because sibhekene nento bazalwane development in the house of the Lord. Hallelujah. Hayi lento kube khona izinto ezidingekayo in the house of the Lord. When you go to the house of the Lord, uye endaweni ye-hope. Uye endaweni lapho awukwazi ukufikela endaweni kaNkulunkulu ibe indawo ye-shame. When you go to the house of the Lord, ubheka into ohlala kuyona, ubheka into kaNkulunkulu. Kuqala abantu bebengahlali ezindlini ezifancy, kodwa indlu kaNkulunkulu ingekho fancy. Kodwa bebenza sure ukuthi ithempeli kaNkulunkulu ifancy. Bikhona abathandekayo. Though uJesu ubengekafiki ku-Old Testament, kodwa yena bebenikela abantu ku-Old Testament. Anithi amen bathandekayo. Ukufela uJesu kuhle waba umnikelo. Kodwa kushongo ukuthi siyamyeka uNkulunkulu umdumise ngomnikelo. Cela ukuyisho futhi bazalwane. Cela ukuyisho. Sekufakela no JJ no JD. It is because kwenzela ukukhuthaza abantu ukuthi banikele. Kanti lesi sikhathi bazalwane asiso sikhathi sokukhuthazwa lesi. Isyllabus seyidlulile lokho. Sekuyisikhathi sabantu abamqonda kakhulu. Athi noma ngedwa, mengekho yenza noma ngedwa. I will do it for the glory of the Lord. Inkinga sekwaba khona abantu who do something for the pastor. The disgrace has been removed. Nikhona abathandekayo. Bengithi ke Bishop besibheke nabanye obaba, sibheke indaba yama finances in the house of the Lord. Sibheke nokuthi ngikhuluma ngento engiyaziyo bathandekayo. Ukuthi even nakwiprogram yenu uma nibhala i-offering, nibhala nje ukuthi akudluliswe izwi nize nithi 10 minutes. Ilizwe eliningi kufuneka lebe lalokho ozoshumayela kube ngathi lowo mnikelo akashumayeli. Why umnikelo ungabi service yonke? Ngiyabuza bathandekayo, why umnikelo ungabi service kube kuphelele la kuthi that was the word of the day? Why kuthiwa kuyadlulwa? Ngibonile ukuthi oh ingane bandla lenkulunkulu ihlupheka when it comes to ama-riches, kuyadlulwa. Bazalwane, when the Holy Spirit comes upon you, uMoya Ngcwele uzokwenza ukuthi ube balanced in all spheres of your life. Besimazi ubaba. Umnikelo sawasindiswa nokusindiswa. Nikhona bathandeka. Yekani ufuna usiqhatha noNkulunkulu, nifune sinitshele into ezingekho biblical ukuze ninikele. Ngoba sonke lapha siqhatha nje noNkulunkulu ngoba funeke sin-encourage. Ngoba nathi phela sifuna ispeaker sikhale la enkonzweni. Sifuna kube kuhle la enkonzweni. Manje senifuna sibe sikhuluma amanga. Isikhatha noNkulunkulu. But I hear God says the disgrace has been removed. Kuningi ebengingakusho ngale message. Kuningi, kuningi, ngijwayele kuningi. But ngenxa yesikhathi sethu. Ngenxa yesikhathi sethu. Futhi angizobiza abantu ngenxa yesikhathi sethu. But I would like to call the people who understand what disgrace is. Hallelujah. Nikhona bathandekayo. Bishop sengizokunika bona. Funa nje abantu who understand what disgrace is. Bazalwane, kune kind of disgrace engangeni ngokuthi wakuthola ngobani, kodwa ingena ngokuthi kuyahlusheka. Engena nge-lack. Hallelujah. Manje ngeke sengiqedile. I want you to trust God with whatever you have. Uthi Nkosi, remove my disgrace. Thatha noma yini onayo, noma yini. Ngoba umnikele into esuke enhliziyweni, ngeke ngithi nikela ngayo. Uzoyibeka nje la altar lakho. God, remove my disgrace. Ah, umuntu nomuntu uyazi disgrace la. You know your disgrace. You know your disgrace. You know your disgrace. Lord, remove my disgrace. Kubeke la uNkulunkulu uyakubona. uNkulunkulu uyakubona. Lord, remove my disgrace. Ngomnikelo useyindumiso. Umnikelo uyakhuluma unomlomo. Umnikelo uyakhuluma unomlomo. Sibe ngenyawo thina, sibe ngenyawo. My Lord. My Lord. Lord, remove my disgrace. You know your disgrace. You know your disgrace. Lord, remove my disgrace. Remove it. Thank you, Jesus. Lord, remove us. Siyenze nje ngithuleke kanje. Lord, remove my disgrace. Ihlazo lami. Susa ihlazo. Susa ihlazo. Thank you. Susa ihlazo lami nje. Susa ihlazo. Eh, ngibabone Nkosi yami. Angisho ukuthi abangakholwa babone begijima ngamaphosha. Ubone hey, full house. Full house Range Rover. Ubone ukuthi akudlalwa. Hallelujah. Ezinye izinto bathandekayo ezethu. Ezethu. Khona bathandekayo. Ingakho aqala izona zona ziyasilandela ngoba vele ezethu. Hallelujah. Cela siphakamise isandla sethu. Siphakamise isandla sethu. Thank you, Lord. Soke siqedele ngenye ilanga le message inkosi ivuma egameni likaJesu. Ngenxa yesikhathi sethu sazoyiwa nasesifeni senkosi. Ngicela ukuthandaza. I want to pray for people. Ulapho nje kule ndawo. Vula inhliziyo yakho uthi Nkosi susa ihlazo. Heavenly Father, in the name of Jesus. Nkosi engaqambini. Abantu kuphela abaqamba amanga. Libandla lakho leli. Nangumholi baba Bishop kanye nomama. Naba bafundisi noma bafundisi. Nayi leadership yaleli bandla. Nkosi siza kuwe Nkulunkulu. Wena okwaziyo ukususa amahlazo. Father, we pray that you remove all our disgrace. Remove our shame. Remove our shame. Remove our shame. Kade abanye bethi bezama befaka nama-CV, akuqhamuki lutho. That has become a disgrace. Kade abanye bezama ukufunda, kwenzeke. Kade abanye belinde iminyango ukuthi ivuleka, ivuleke, kanti lithi izwi lakho asinonke, umnyango uzovuleka. Ithi asicele and we shall be granted. Baba, ngiyacela on behalf of your church, please remove each and everyone's disgrace. Susa ihlazo lomunye nomunye. Baba wethu engcwele, sisakhonza wena Jehova, sicela ususa amahlazo and futhi sizokhonza, sizoqhubeka sikukhonza. Kunezinto esizithandayo singabantu, uNkulunkulu, ezifana, Nkosi, nemizi, mansion, ezifana nezimoto, ezifana namabhizinisi, ezifana nemisebenzi, ezifana nemali. We pray, God, that you intervene. Ngenelela Nkulunkulu, kungaze kuhlekiswe ngebandla lakho. Ngenelela Jehova, ngenelela kubantwana bakho, bangaze bethi amandla. We pray, Nkulunkulu, ukuthi umuntu isimo ashiye ekhaya singalunganga afike sesilungile. We pray for a speed miracle to take place. Sikhulekela a miracle right now, a miracle right now, Baba. A miracle is for your name to be lifted. A miracle is not for man, but a miracle is for your glorification, for you to be glorified. Abekhona abantu abazothola izinto abangazange bazithole kanjani, kodwa ezoba khona imali ukuthi bazithole ngenxa kaNkulunkulu. We pray, Lord, for this disgrace to be removed. Sicela uNkulunkulu ususa amahlazo. Sekudala kade lihleli ibandla lakho kulo mhlaba, kade kuhlekiswa ngisho nangabashumayeli, kuthiwa abashumayela abahluphekayo, kuthiwa abashumayela abangena-direction. We pray ukuthi, Nkosi, leyo disgrace isuswe. Father, I also pray nezinto abantu ezibahlulayo endleleni yokukholwa, ukuthi bagqokise amandla. I pray for restoration, I pray for renewal. Father Lord, rebuild them in the name of Jesus. Njengokusho kwakusho uJeremiah, uthi Jeremiah, uIsrael is like a clay in my hands. Israel is a clay, I am the potter. uNkulunkulu, siwudongwe, sibumbe sibe yilento sifuna sibe yiyo. But I pray for each and every one ukuthi, Inkosi, abe igatsha elinethela. Father Lord, in Jesus' name. Father, thank you so much, ngoba igama lakho lizodunyiswa ngalomthandazo nangale ntshumayelo. May your name be glorified in Jesus' name. Sishaye.